Ya molweni. Simile. Ya molweni. Simile. Bathi ya molweni. Simile. Sanibonani. Niyaphila yini? Namhla ke ngibukele nje abantu besifazane bebodwa amadoda ahambe. Ngicela wonke amadoda ehambe. Ngibukele nje abantu besifazane bodwa amadoda iphume ehambe. Ngicela nje amadoda wonke ephume ngomnyango ehambe. Sale nje sodwa nabantu besifazane. Bengicela. Akube nje abantu besifazane kuphela bakhona namhla amadoda awahambe nje wonke. Ngoba vele amadoda awahambisani nami amaningi. Ngicela aphume nje ashiye ngoxolo. Hambani madoda, hambani. Amadoda nje awangahlali lo live awahambe. Awahambe amadoda. Wonke amadoda namhlanje ebusuku awathathe nje ikhwama zawo ahambe kulo live. Aswadingi nje kulo live namhlanje ebusuku. Ngifuna uthiwa ngirude mase ngiwakhuza kahle ngohlelo lala ekhaya. Avele nje ebamba umthetho. Amadoda nje wonke awabambe nje umthetho ehambe. Yeah. Awahambe nje aswazondi asinizondi madoda nizoqala ukujoyina kahle kusasa. Amadoda nje awahambe. Soqala nje ukuthi swalokhu nje. Soqala ukwanaka kahle kahle nje kusasa. Awahambe nje wonke amadoda. Attenda kahle kusasa. Sasa madoda nizobe nehlalo zenu zama VIP kusasa. Kodwa namhlanje hambani madoda. Amadoda nje wonke namhlanje abahambe. La nje labantu besifazane leli ngifuna bekhulume nami benethezeke. Bengenankinga nje. Funa nje babe nenkinga. Funa nje bexoxe nami nje bengaphazanyiswa bengenankinga. Bantu besifazane khulumani nizongitshela umzimba enibhekana nabo mangabe amadoda engazondli izingane zenu. Anigibele itopic namhla ingani uLesine ilanga lomama. Alikho icala engizolifaka nje. uLesine namhlanje ilanga lomama. Na indoda request ngithe uLesine ilanga lomama. Namhlanje uLesine ilanga lomama. Cela nje uthatha lelanga lomama ke ngikhulume nje nabo mama ke bezochazela mina inkosi yabo ukuthi kunzima kangakanani ukuba nengane nomuntu ongondli. Ake bengene nje omama ke bezolahla isifuba sabo ke sibone singabasiza ngani. Yikuphi mhlambe la nathi singalekelela khona. Yeah, amadoda wabaleke ngizokhuluma ngokondla manje. Balekani madoda yabo njengoba ngizothinta itopic emayelana nokondla. Vele nina nondli balekani. Kusasa uLesihlanu ngifuna ukuba neseries ende yamacala ningezukubhoreka so ngizowabeka wanamhlanje nje ngiwafaka ekusasa. Cela nje abantu besifazane ke bengene bezositshela nje usizi laba ababhekana nabo mangabe bebondla izingane kulabo baba laba bangondli. Ngoba zikhona izinja ezingondli la. Zihleli nathi la sibukele kumanje. Abantu abangondli. Ngenani nje bomama ni request usho nje futhi ukuthi no mina igama ngubani ngwakabani. Ubaba wengane akayinaki noma uyayinaka futhi usho ukuthi ugcineni nokuyinaka. Babunankinga nje ukhulume nje ukhululeke. Bengithi nje ngakuhle kuLesine ke sizokukhala kwayo inzala abantu. Yabona. Uyondlo wakho Macele siyakubongisa. Siyakubongisa Macele inkosi yami. Macele kuphela onendoda eyondla umntwana. Siyakubongisa iMacele. Siyambongisa Macele out of bonke abantu abasabhala ama comment. Uvela ubona ukuthi Macele kuphela ondlelwe ingane. Vele uMacele kwamithiswa umfowethu. Bengeke vele ubafazi adume kabi. Bengeke. Sanibona Phuthini.
Sawubona mama kunjani? Ngiyaphila. Ngingakhona ungayivula ikhamera? Ayivula ikhamera akusihlazi ukungondli kwababo wengane akusilo nje ihlazi is something that you should be brave. Thina sithanda wena because wena uhleli nomntwana wena umuntu omondlayo. So lokho okukhulu ungafihli ungabukeli phansi like cool lokho kwenzayo. Yeah, cool impela lokho. Usabani umama ozondlelayo ingane into esabayo. Not unless bufuna nje ukuzoduma but awukwazi ukusaba usaba ukuthi uyondla uyazondlela ingane then usuyasaba hayi ungasabi ayikho into ongayisaba ube wena impela ingane uyondla ayikho impela into ngathi hey ngiyasaba manje kinga ngisaba usabani because vele ingane uyazondlela sawubona Yebo sawubona bhuti. kunjani Ngiyaphila wena njani? yaphi ngicela uaccept la naso-ke hey mama yeah Kubuhlungu shemo ubaba ongondli. Akukho right. abondli laba ne Mina uze washona angondla abantwana abayi-2. abantwana bakhe bonke labo bantwana bakhe boyi-2 Bakhe uze washona nje wabashiya emhlabeni. Nanoma sekashonile zange basho ukuthi ushonile. Sezwa sekangcwatshwa. mana khona la besebenza khona mayeshona Bekasebenza emayini eBekersford. wathatha ama-documents engane waya la sebenza khona emayini wayosho kubelungu ukuthi ube nabantwana abawu-2 Ngake ngamfaka isupport. Ngathi manje ngifaka isupport le Home Affairs bangitshela ukuthi sekudala lo muntu ashona, that is why bebangangitsheli ukuthi bebafuna ukudla le mali. No ngithi mina uke waya angithi emsebenzini kahle kahle umuntu uyabuza ukuthi unazo yini ingane uthothi uyasha emsebenzini lo yena engayinanga ngaphandle but asha emsebenzini unazo ingane so uke waya nje waya Kusho ukuthi lezi zama zangazibali kusho ukuthi unabanye abantwana abayi-2 wabalala kuphela laba bamzanga babali. bapha abantwana bakho mama uhlala nabo Ya uyi-1 ukhona uyi-1 usesikolweni. ufunda kuphi Use-TUT ePitori. use-TUT ePitoli okay uqhuba kahle kodwa ePitoli eTUT Ya yena uyachuba kodwa manje uphukele ifoni akakhona ukufunda. uphukelwe ifoni akakhona ukufunda waya ngakhona ukufunda mayiphukelwe ifoni because ifoni akuyona into ofunda ngayo ufunda esikoleni uthola iy'ncwadi uthola amaphepha or No, ama-assignment basebenzisa amafoni nama-laptop. so yena uphukelwe ifoni okay so kukuphi la wena umthola khona Angizwa kukuphi wena la umthola khona uma uthi uyamfonela manje ngimthola indawo uthi kunomfana omboleke i-laptop sikhuluma nge-WhatsApp kuphela ku-laptop. ukhuluma naye nge-WhatsApp kuphela ku-laptop okay ifoni yakhe ephukile khona Ila endlini ushiye la endlini yaphukani iscreen iphuka i-screen. ifoni nhloboni i-A17 i-17 karab ya i-17 yini iPhone 15 athi iPhone karabo izala uzonginikeza ifoni le gijima uzonginikeza ifoni le zamasinya iSamsung ya i-Samsung bani ifoni le ya i-A15 i-A15 yeah okay le ileyo okay
Okay. Alright, no akunankinga. So ngakhona ukuxhumana naye ku WhatsApp, ngakhona ukuxhumana naye at least ku WhatsApp ngimzamele ifoni. yebo bhuti ethini inamba kalunga le ye-WhatsApp Ungayibizi la, ungayibizi la mhlambe ungabhalela i-office lami straight ngifisa ukumzamela ifoni. Oh, okay Okay. ngifonela ofisini ngenamba le yakho Ungafoni uvela uWhatsApp ekhona e-ofisini usho ukuthi umama womntwana lo ofunda e-TUT. okay Yeah. all right Okay, siyabonga mama. ngiyabonga bhutini Okay. Sifuna nje umama kuphela. Omama nje kuphela. Why manje ngihloka kangaka? Hey, nayi ngihlolela imhlola. Yangikhanda igolide nje. Yangenza street of gold. Yenzani yona le ring light? Yasivele ngikhanda igolide nje umhlola. Iphi remote yayo vele le ring light? Okay, let me do this. Ngizoyehlisa la. Ingikhanda igolide. Alright, sithole nje omama sizovulwabo. Ngifuna nje abantu besifazane like omama abazondlela izingane zabo, like I want to check on them. Funa nje ukuthi uba check ukuthi ngabe basahamba kahle ba right. Cela nje ukucheck omama laba abazondlela izingane zabo. I just wanna check on them. Ngabe kusahamba kahle yini? Ngiyabonga ngama gift gogo waphesheya. Gogo yesizwe. Ngiyicheckela nje omama laba abazondlela izingane zabo. Bakhona laba abazondlelayo. I just wanna check on you ukuthi ngabe usa right khamba kahle. Kunjani kahle kahle empilweni? How difficult is life? Njengoba uwedwa nje unakekela izingane. Izingane lezi sisakhula nayo yonke into. I just wanna okay, nangu omunye uthi I have 3 phones I can help. Woza bhuti wami. Woza bhuti wami. Thank God. Woza bhuti woza. Gibela bhuti wami, gibela. Gibela bhuti wami. I think lo bhuti ngiyamdinga. Gibela bhuti wami. Nangu bhuti ethi I do have 3 phones I can help. Ngicela uvele bhuti wami. Ngicela uvele bhuti wami, ngicela uvele. Ngicela uaccept i-request yami. Ngicela uvele. Hayi kabi. Ngiyacela nje bhuti, ngiyacela kakhulu. Ngicela umama abuye, ngiyacela umama request abuye. Bhuti wami, kunjani baba? Yebo bhuti, kunjani? Angazi bhuti noma ngezwakala noma cha. How are you my brother? I don't know. Ubhuti uyezwa. Yes bhuti, kunjani? Okay. Nangu bhuti la uthi he do have 3 phones. Uyafisa ukuthi asize undodakazi ngefoni ne mama. Uyazwa mama? ngezwa Yes. Nangu bhuti uthi hayi unamafoni amathathu and ufisa ukusiza undodakazi wakho ngefoni. Ubhale kanjalo. So angazi noma uyasizwa noma ukuthi ngisacela uvule i-camera. I think ikhona i-challenge anayo. indodana akusiyindodakazi indodana le Oh, ephukele indodana yakho. Okay. No problem. I think une-network challenge ubhuti or una something a-challenge but it's okay mama sobona sokhuluma naye siyabonga. Ngicela omunye angene. Angazi ukuthi ubani lo. Okay.
No problem. Sichekela nje omama babantwana namhla sifuna baku-check ba-right yini. You don't know how heavy it is kuba ne-depression nje kungekho umuntu obuza athi, are you okay? Awubona. Sawubona bhuti. Wazi wamncane so umama une-stress omncane kangaka. Yo, uyayithetha wena. Sendingumama nami. Yoba umncane kanje so une-stress. Yofika nini ku-40 mntanami? What's happening? Right? Ndiyaphila bhuti unjani? Ngiyaphila. Kwenzakalani? Hayi ubaby daddy wathi run no. Owaphi? KwaQumbu. KwaQumbu khona e-Eastern Cape. Yes. Uyasebenza? Yes, uyasebenza. Usebenza kuphi? Usebenza eCape Town. Mana siswami nginandaba ne-location ngithi usebenza kuphi? Eskom. Wenza i-accountant kwa-CMT. Usebenza ka-CMT. Yes. Okay. But ngathi awukho serious wadlala kanje. Okay. Okay, singafonela khona emsebenzini wakhe straight direct even tomorrow in the morning. Like mina ngikhulumisa nomqashi wakhe ukuthi fanele anakekele ingane yakhe because ama companies awakuthandi lokho ukuthi kube khona umuntu ongayondla ingane yakhe. Ingxaki inamba yecompany yakhe I don't worry as long as you know the Lokhunja, the name. We can call the company. They don't want that. They can chase you out of their company if you don't take care of your kids. That thing now it's a rule in companies. Hayi sana. Okay, asithole nomunye. I think akekho serious nje sisube iphaphela nje or befunela ukuthi mhlambe sithi. Angiboni kahle. Angiboni kahle. Ngibona ngathi yena beyiphaphela nje. Angiboni ukuthi be serious. Belo uvula ikamera. Kuthawa Kunjani? ngiyaphila. Yaphila nathi. Khala ngani namhlanje mfowethu? Right? Angikho right Buthawa ngine stress. Shuthi Awubuve nginomntwana. kancane enganeni enomsindo because uTikTok uzoyiphika bese usibangela inkinga. Okay, sibakhuze. Una 17 Butsabang Yes. and ubabakhe akazamondle vele. Uthini siswami? Ngithi nginomntwana osewona 17 this year. So ubabakhe akaze vele abesempilweni yakhe. And manje sekayagula umntwana. Uphethwe yini? From January this year kunento emilile la emaqandeni akhe. Nangaphansi kwescrotum. Okay. Mhlambe uyanqena ukungisendela ipicture yayo ngasese so I can see maybe if I know any urologist that can assist. Angazi sithombe ngasithola njani ngoba sekakhulile angikhoni ukumbheka. Angithi umntwana uhlala nawe. Umama kuyena ngithi. Ayikho into engathi wena enganeni yakho uthi awuyazi awukwazi ukubheka ingane yakho mayigula ingane yagula ayikwazi ingane ukuphakama ungakwazi ukuyishutha umzali igula because ekugcineni kosuku mhlambe kungenzeka ukuthi mhlambe yinto eyithole ngokwenza ucansi mhlambe ingakutshela because sifike kule stage se-adolescent so awukwazi ukuthi ingane uthi hayi manje inkinga ngazi ngizosithola ingane yakho umzali phela wena.
So manje sihamba isibhedlela nawo amaphepha wakhona nginawo. So Esibhedlela bathe yini esibhedlela? bamrana amagazi ama-test but akuveli next. Yeah. So Okay. siyabuyela ngezi-9 April. I-problem ukuthi Sorry, mana 14. mama kancane. I-problem ukuthi nami into emphethe angithi uthe ingamabhola iyavela ne. Iyakhula noma into nje ethule nje. Kwamanje ngoba since sihamba lapho esibhedlela bamnika ama-antibiotic. So ama-pain akasawezwa and uthi stopile ayisakhuli but isesekhona. Okay, warifu leyo nto leyo phela ngoba vele amagazi ngeke ayiveze ukuthi lo muntu une-drop or unani, but warifu i-discharge ekade sikhule kakhulu ngaphakathi yaze agcina ikhulela kuyena ngaphakathi. Eish. No, Cause sometimes emagazini like ungapheniki mama, ungapheniki. Mina ngumuntu wesilisa, ungapheniki. Ngumuntu nje wesilisa mina, ungapheniki. Thina kunokwenzeka ukuthi thina abantu besilisa siyagaxela ukuthi uyithola i-dropper noma uthola i-discharge kumuntu wesifazane. But uthule njenganje ubemncane kangaka, uthi bethule neyivale ngaphakathi. Then yazigcina imveza noma into esasilonda noma ishashaza noma yini, thothi isivelile and bimlimaza yena ethule ngoba esaba ukutshela ukuthi usebhekane nalenkinga. So naku sebemnika ama-antibiotics and usebangcono, nayo seyasho ukuthi ubuhlungu akasabuzwa futhi nalento ayisakhuli. So akathatha i-treatment aphindele esibhedlela benze i-follow up bembone ukuthi kuhamba kanjani, yabona? Ungapheniki ungathi umntanami uzofa ngeke azafe. Such things they be healed. bengisacela ukuphendula lapha bathi esibhedlela sibuyela ngezi-9. Yekela laba bama-comment ukhuluma nami. Wena uzangizofunda ama-comment. Mina ama-comment mina wafunda. Wena usothatha i-advice uqhubeke phambili. Ama-comment ashiyele kimi. Buthabang. Right. Nansi into engizokucela uphi ubaba womntanakho? Since vele akekho empilweni yethu. Angibuzanga ukuthi ukhona empilweni noma akekho. Ngithe uphi ubaba womntwana wakho? Sometimes you guys just answer the straight question so that sizokusiza. Angimazi Buthabang. Angimazi uke wavela ngoDisemba lo sibuya kiwo. Mana siswami, wazalela umuntu ongamazi nje. Ukuthi uhlalaphi manje angimazi mara kibo ngiyakwazi Wena akasahlala khona. mana. Mangithi uphi ubaba womntanakho? Okay, ake ngiqale la. Uyazi ekhala kubo womntanakho? Yebo ngiyakwazi. Kukuphi nendawo? Akusisekudeni la ngihlala khona. Kukuphi nendawo? Sisempumalanga eMiddelburg. I didn't ask a distance. Ngithe kukuphi nendawo. Listen Sihlala to me eMpumalanga. carefully. Ngaze ngishintshe umoya mhlambe nginithethise or ngenzeni. Kukuphi nendawo? Impumalanga inkulu ispeak, use-Witbank, use-Middelburg ukuphi? Use-Middelburg. Okay. Lapha eMiddelburg, have you ever taken indodana yakho wayihambisa ekhaya kubo wayosho or uye ekhaya kubo uyosho ukuthi sengibhekane nenkinga ngomfana la ekhaya uyagula? Angikaze ngoba inkinga esiyithole manje. Wena mama lalela. Yabona everything ne mama. Even ukulimazana kwakho nobaba omntwana akubafaka abantu bakubo umntwana. At the end of the day bona bayifamily kumntwana. Yabo? Yebo Buthabang. I-relationship yakhe aba broken part kwakho nobaba omntwana ayibafaki laba abanye, ayimfaka ugogo, ayibafaka ubaba omncane, ayibafaka ubaba omkhulu, ayibafaka o-aunt. You understand? So wena mawuthola ithuba ukuhamba uye khona, ayithi awuyelanga uyocela i-relationship, but ukumhambisa umntwana ufike uhlale nabo phansi. You can do that in this weekend. Uhlale nabo phansi ubatshela ukuthi I'm raising the son but I don't have a problem with that. Ngiyanaza ngenzile lutho but I have a problem. Umntana ubambekile and uyagula and I am alone.
bangenelele nabo ngoba uzothola ukuthi bona bayafisa ukungenelela but wena uba-treat-a nge-anger yo-partner wakho indlela akutreat-a ngayo and bona abadibani nalezo zinto lezo yabona so wena you just have to stand because abadibani ukuthi yena wayikushaya ukuthi yena wakufebela ukuthi yena wakulahla bona abadibani yabona so at some point you need to forgive those people because they don't know anything maybe naye bambuza ukuthi uphi umzukulu akamlate you understand maybe nabo bafisa ukuconnecta nawe abatshela ukuthi uthe akafuni nengane myekeni and whatever that her son can say blood is thicker than water bazomyeka balalele yena so wena kuyadinga ukuthi uthathe isikhathi sakho uyisihamblishe uye khona with peace angithi wena uyazi khona uye khona because lo mntwana uma engashona lapho la ukhona still uzohamba uyobazisa so tell them early ukuthi ngiphethwe umntwana angeke ashone siswami ungizwe kahle ngekashona umntanakho but I'm just telling you an incident that can occur ukuthi how can you report that if you are failing ukureport into encinci you understand isasencane kakhulu how far is the hospital from where you are staying Ichelile mara kakhulu. uyagibela uma uyosiphelele Cause manje basithumele esibhedlela sase-Witbank ngoba bathi kosaye ku-scan and lesibhedlela sethu asina scan so bamthumele ukuthi siye e-Witbank ngezi-9 siye e-Witbank. okay yena mawumbuza umfanakho akakaze adibane nomuntu wesifazane Cha hayi cause yena usesemntwana masikhulumele ingane so ngayikhulumela ingane mama ngayikhulumela ingane uhlala nawo phansi ungahlali nawo phansi ngokuba yibhubesi mawuzoba yibhubesi izosaba ukutshela ezinye izinto ibaleke ingakutsheli lutho but kuyenzeka uthola ukuthi ingane laphana ziyidlalela uMasicosi le enye ilale naye ingana izifunde lapho yabo nathi sonke nje uma ungathi ubuza umzali mawuhleli nathi usuke walana umuntu wesifazane hey uzongikwantuza ushonele nale but kwesisikhathi nini into enishayo niba amabhubesi phekwe ingane zeni yabo afuneka ukuba ibhubesi fanele nixoxe kahle you understand ubeke phansi umoya nixoxe kahle just treat your son as a best friend yabo so that everything he will be open to you yabo ube best friend wakhe mina I remember yabona mina ngaba ingane eya-adoptha omunye udoctor babethu udoctor Bhekiwe Zim from Mpumalanga yabo yazi that doctor ngutshele wangifundisa enye into engangayazi she used to call me nondodana wakhe eseshawa engagqokanga and thina sisaba ukuvula umnyango I was now doing matric sisaba ukuvula umnyango sihlale ngapha athi ningazongidayela vulana umnyango ningene singene ngaphakathi manje umama hayibo umama akagqokile athi kithi you guys must be used to me ngoba ngeliyila ngokengiqule mangiquleke ebathroom ubani oyongena azongibamba manje ngitshela ukuthi aningeni nina mina mangabe ngigeza nguma wenu you understand sometimes ingane uyayitrainer mentally ukuthi ikujwayele in and out akuzwa kuthaba you understand uyayitrain ingane yakho le ngane yakho mawungaquleka lapha endlini uyena umfana osehlahlambile ofanele axhume ikubambe kulekelele so mawungamtrain ukuba ubest friend wakho ngeke uze kulule yabo and i-relationship yethu mina nomntwana bengimkhulisa nomama manje bekajwayele kakhulu umama ngoba mina bengifunda isikolo so umama mthe makashona 2021 kusakhathi mina naye sizama ukuthi sijwayelane sikhulume nje ngezinto Ati ngiyazama ukuthi ngimsondeze eduze ukuthi akhona ukuthi akhulume nami njengoba bekakhuluma nomama ngakhona no I understand umntwana kagogo akuso wakhe kahle ufana ukuthi umntwana kagogo that's why it's going to be difficult but nawe ke zama ukuthi umteketise kakhulu umjwayele yabo umbuze mfana wami uright ngicela ukubona umama right now umjwayele because at the end of the day wena naye yabo na fanele abe private kakhulu kuwena because wena umama futhi now ungabi private kakhulu kuyena ngoba indodana yakho njalo yabonga Okay. Thaba So ngiyabonga uyasebenza engakhuluma uyasebenza
angazi ngisebenze empilweni yami. Awukwazi usebenza empilweni yakho. So uthe niya ngomhla ka-9 esibhedlela. Kumalini ukugibela usuke lapho uye lelo khunjeni esibhedlela? Kuyi-30 rand, so kusho ukuthi 60 rand ukuya, 60 rand ukubuya. Oh, okay. Ngicela ukufakela manje imali yokuya esibhedlela. Yabo. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela ungiphi inamba yakho mama? 071 071 78 78 60 60 60 6060 again. 078 071 Yes. 78 Yes. 60 Yes. 722. 722. Ngiyabonga kakhulu. Miss Nhari. Asinavalo. Okay, done. Angazi noma isingenile ningakwenza. Ayisengakangeni. Okay. Seyingenile, ngiyabonga Buthaba. Okay. Ngiyabonga kakhulu. How much you received on your side? 500. Okay. Thank you so much. Nambe kahle nomfana be right. Please update us mawudinga ama-advice uze urequest usicela ama-advice, we are going to be with you. Ungasabi. I think iqhawe lakho mfana fanele wena self ujwayele ukuba umngane wakhe, yabona? And don't look down upon yourself, uqinise, because makundente ke wena naye uzoluza ihope, aluze ngisho ifocus esikoleni. So fanele wena ube strong, yes. Nesiphithiphithi somjolo wakho ungasidlulisi kakhulu emehlweni akhe because singamlimaza. Angijoli Buthaba. No, thank you so much. Ngiyabonga. Bam. Sifaka umunye. Just asking, oh baby mamba, right? Unjani bhuti? Ikhamera sivala umsindo. Unjani bhuti? Sivala umsindo. There is umsindo la ukhona. Ngiyehlisile ivolume unjani? Siyaphila kunjani? Ngiyaphila bhuti, igama lami. Umsindo kwi-background yakho. Umsindo wakho uphinde ungene la. Why you don't just switch it off? Are you watching with people? Ma uphukele nabantu, you can go to your room. Angibhekanga nabantu lami. Okay, but yes, distractor. There's no need to get hlis. Uyicima ukubalekile. Unjani bhuti? Siyaphila kunjani? Ngiyaphila. Bhuti nginenkinga la ematshitshini bangijontshise ifoni engayazi, bathi ngitshontshe ifoni ematshitshini. So icase yakhona vele kusihamba but still ayisolveki. Okay, ubani wakutshontshisa ifoni ematshitshini? Ugogo uHlako. Shuthi bekunomcimbi kwakhe, besile kumcimbi kwakhe benzela ingane zakhona umhlonyana. And then masifika khona kwakhe kwakusakhempa kwaba mnandi ngoba umcimbi ngomgcibelo. So after umcimbi ngomgcibelo decide ukuthi no, asihlaleni khona siyintombi. And then Sunday ekuseni masivuka savuka ifoni ayisekho. Ifoni bayigcinise echarging, ifoni ayisekho. Okay, ifoni mayingekho basuspect umngani wami, bathi umngani wami uthatha ifoni. Okay, umngani simbuza umngani ifoni, umngani athi ifoni akayazi. How jiki
ifoni isetshontshwe yimi nomngani wami, yabo, but ayikho i-proof ukuthi ifoni siyithathile, and ifoni yakhona i-iPhone 13. So masicela ilokhu njani i-iCloud ukuthi siyi-trace, ifoni nje ibinga-trace-eki, ibingatholakali futhi, and then sacela i-IMEI number ukuthi sihambe siyo-check-a i-iStore, azange baze bavuma. And then kwakho ukuthi sikhiphe imali sothenga ifoni esingayazi. Phela ukuthenga into ongayazi kufana nokuthi ugcina icala. So mina azange ngivuma ukuthi ngikhiphe imali. Umngani wami-ke kibo-ke bayikhipha because kuye kwangena ney'nyanga nabathandazi abaningi nje. Yekela nje yeka lokho. Uma ungayazi, don't be guilty, relaxa. Uma ngabe eyikhipha umngani akayikhiphe phela kwakhe lokho. But uma ngabe wena ungayazi, ku-right, akho nyanga, akho mthandazi, emsuni ezinja nje lezinto, into engekho. So ungastress. Hayi usegola ngithi. Yebo. Ayikho inyanga egula, asikho isangoma, ayikho umthandazo, imsuni nje ezinja konke lokugcwela. So wena relaxa, ngeke uphathwe ikhanda, angeke ufelishe esikoleni, usungapretenda kuzenzisa ukuthi usuyagula kodwa into engekho yonke leyo nto. Wena hamba nje uyiphilele ngomncwele bakho bokuba intombi, ubusiswe isilo, qhubeka nje uyiphilele. Oh, okay baba, ngiyabonga. Hawu suka lento yenyanga. Uyi. Yebo, yes, ake sizwe omama bengane ababhekane nomzimba. Is there anyone? Noma send right noma there's anyone. Mhlambe send right. Khona umusare. Ngicela sitepheni iscreen ngamakhulu amandla. Sibhekele phezulu iscreen. Ebese ningakhohlwa ukuthinta le yanhliziyo lapha kwi-bio yami, ni-join i-club yami ukuze ngaso sonke isikhathi nifane namalunga omsebenzi wami. Kukhona igiba engisenzayo ze-hot seat, zizophuma nje kungekudalanga, ama-golf t-shirt, bese kuba ama-t-shirt as well. So nama-hoodie azophuma, ilawa azobe ene-badge ye-hot seat. This is not a political party, but ilokhu nje club yethu nje la siphikisana khona nje thina nento wrong, siyayiqhelelanisa nje nento wrong, siyaphikisana. So sizophuma kanje ese hot seat. I believe ukuthi khona ezinye engizozenza kube ngathi ama-disc emoto, whereby uyafaka nje kwi-disc lapha ewindini, mangabe upakile packing bonakala ukuthi imoto yakhe is under hot seat and anything should be happening. Hawu leyo nto le isazolandelelwa nje, isazolandelelwa nje. Yebo, kunjalo nje futhi akuguquki, kunjalo nje futhi akuguquki. So ngizocela because ngizocela ningibekezelele. Kusasa I'm doing a quotation yama-hoodie kusasa I'm doing a quotation yama-hoodie nama-golf t-shirt nama-t-shirt, and then emva kwalokho ngizobe sengiyabuya sengiyanazisa-ke i-price. The moment ngithole size babantu abadinga ikipa, sengiyothenga lezi zinto esitoro ngama-sizes abantu abathe bayidinga, then mangibuya ngiyanifakela nje nama-caps akhona, mangibuya ngiyanifakela. Even if noma kuthiwa uthayi ngifakele imali ngizoyifaka sesifikile, ngizosifaka mina imali uyilethe sesifikile. Hayi noma usungasakhokhi ngizokuchaha mina, I'm the one who's going to follow you. Yeah, so ngizoyikhipha i-final price mangabe sekubuye le quotation yama-hoodie nama-caps nayo yonke into. Mangabe sekubuye nje i-quotation ephelele, ila ngizosho khona ukuthi esimnyama simalini, esimhlophe esimalini, si-golf t-shirt isimalini, i-shirt lona limalini. Manifuna nalama-shirt a-black so analo le badge, you can let me know, I can do it for you. Noma ngathi ufuna i-shirt elimhlophe, I can do it for you. But ngisho amakotoyi azobe khona awe hot seat nje kuphela. Yes, umlando ke lo.
umlando. Yes. Umlando ke lo nge-Hot City, umlando. Intwana yasemnambini naseBergville amanga namaqiniso. So angazi noma ngemuva ngibhale ngithi amanga namaqiniso noma ngiyeke izobe seyiba too much. Bengicabanga nje nangemuva ukufaka ukuthi amanga namaqiniso kodwa ngicabanga uyeke ngoba izobe seyiba too much, but bengingayifaka nje ngithi amanga namaqiniso umlando. Angiyeke ngoba bazosuke bethi abanye hayi ngizoyiyeka kodwa 150 bengicabanga ufaka somewhere somehow 150 ukuze kuzoqhamuka ukuthi hayi man umnambitsi lo. Cha ifaki 150 somewhere uzizacaca ukuthi 150 kuwona lo mbhalo wami iHot City mhlawumbe i150 cishe lapha phakathi nendawo. I150 yabona ibe lapha 150 ibe ncane nganothiseki 150 brand ngam dia Mnambitsi. Alright, bengicela uma wengane uyane nenkinga mhlambe uface ama challenges. Cela abafowethu ningangifakeli abantu abazodlala noma kunabantu abanenhliziyo ezinda bathi wena imali ngiyaya. Uyazi kwesi isikhathi ovela uphuma ungayitholanga imali. Ungezi kanjalo, just relax, calm down. Ungene sitshele ukuthi what is going on. Mhlawumbe ukhona umuntu ongakusiza kule challenge lo ubhekane nayo, yabo. Yes. Kumnandi singahambi nje sibe siqulana namaqala thina singabuzana ukuthi how are you. That's wrong. Gijima. No. Noma singahamba mhlawumbe siqula amacala but kuhle namaphinde ngenibuzo ukuthi guys how have you been doing. Ngiyanibona nesithepha iscreen but unjani emoyeni. Ingane ngosapho. But inesi ke leli. Uyinesi ini mama? Cha angisilo baba. Naba bebiza ngenesi phansi. Cha angisilo inesi ngumama nje. Wayebekufanisa nenesi abezwa lapha. Ngizwa besho lapha phansi. Yes, ngizwa besho lapha phansi bethi inesi ke leli. Cha angisiyilo. Ngicela uvule ikhamera. Ngivula phi la mawethu? Nazo. Yebo mama, kunjani? Ngiyaphila baba unjani? Siyaphila. Yeah. Yes. Nginabantwana ababili umfana nentombazane ngishonele ubaba wabo. 2024 bamdlisa. Bamdlisaphi? Bamdlisa ebhizinisini emsebenzini. Kanjani? Bekasebenza nabanye abafana bamphukudla. Wadla washona. Ibaphi labo bafana? Abanye bama Nigeria kanjena nobaba wami bekayi Nigeria. Awu, bozalela eNigeria. Yebo baba. Ziwani ndengane ekhaya? Besiyile njengoba bekagula besaya ekhaya. Belenje logosi. Uyadlula usifikela khona bese uyadlula uya eIbada. Pho ushiyanga ngani ingane kubo ngoba phela ezakhona? Cha ingane zihamba nomama. Cha ingane akuzona ezakhe ezale Nigeria. Akusingane zabafana. Umfana nentombazana. Hayi sazokuhlupha nje lezo ngane. Ingane lezi madoda. Kodwa nesibulale lizwe seningamane nje niyele nale. Mina won't hide. Ngenyenze lento yama hide and seek. Nisibulale lizwe mama. Cha, musukuthi cha. Usibulale lizwe. Yabona kulento yakhe uthi uzalele nje iNigeria usibulale lizwe. Tshela nje 99.
Phela lento lebelibe likhulunywa nje le kude bengingazi ukuthi seyenziwa abantu abangangani nisibulale lizwe. Kungani Kanti-ke mina milwa kanti-ke libulale mina bhuti langisiza nganginey'ngane ezala eMzansi zingondlile. alikusizanga lifile manje Mina likushiye ney'nkinga. Angizwa langicosha mina ngingelutho. la hayi ayikho wena kwangafanelanga ungabi lutho wena kwakufanele ufunde isikole ukwazi ukuwumela. Ayikho indaba yokucosha ukuthi ngicoshiwe, ayikho into kanjalo ucoshiwe. Mina bengihlupheka benginey'ngane mina ezingenabo abobaba Lakushiya ngisebenzela lezo nesitoro, y'ngane. lakushiya nesitoro angithi. Lakushiya nani nesitoro? Balingishiyanga nesitoro. Kanti yini ibhizinisi ebelilenza? Bekuyi-accommodation ne-transport. Iphi accommodation ngoba phela ngiyasho ukuthi likushiye namabhizinisi. Iphi accommodation? Buthabane eyami indaba inkulu kakhulu Ayikho inde. nkulu mama mana kancane ngithi iphi accommodation. Hayi indaba enkulu. Iphi accommodation? Shona ukuthi khona usho ukuthi ubani ukuphuca ezandleni. Iphi accommodation yengane? Ngoba phela accommodation njengoba kade kungeyakhe fanele iqhubeke izingane izondle. Iphi accommodation? Noma kwakungeyona yakho yena wayewenze wena islimi. Sasithatha izindlu sisifenishe sifaka abantu basesontweni abeze healing school. So Kancane uthe mama awumphenduli lo mbuzo lo. Iphi accommodation? There is nothing like isonto nani. There is no church in this Africa. Khona nje ama-shrines ungangitsheli ngesonto. This is our business sectors. Naye baba abantu abakho nje bephuma eNigeria bebegeza ama-drugs ngalo isonto. They know that story. Ngibuza ukuthi where are mina these ngikwazi lokho. accommodations? I don't care if you don't know or you know. Ngithi mina where are these accommodations? Me I know Nigerians they wash dirty money through churches. Mina ngithi aphi lama accommodation? Kwakuyizindlu esizicashayo bese sifaka abantu khona. So ithe my business seyehla kwakumele siziyeke izindlu besizicasha. Saqhubeka ne-transport I-transport yani? i-Uber. Apha ama-Uber. Imoto zimela ngaphandle asisebenzi. Imoto nhlobo bani? Le iCosa Turbo yaka 2016 Yes. la ngaphandle. Kube yini? Idubule i-engine kube Okay. ne-Mercedes i-B180. Okay. Bengenza ngayo ilento inayo imile la ngaphandle angikhona ukwenza lutho. Owenza ngayo yini? Nayo bengenza ngayo i-Uber Black. Okay, bese kuba yini? Ezinye ngekukhona engikhonile ukuzithengisa. Okay, Ngoba why lezi ungasithengisi bese uthola imoto noma eyodwa ke? yazi A1 inezindaba nje A1. Indaba zani mama? The same person odlise umyeni wami wathengisela umyeni wami le moto le ngoba bese ofisini elilodwa. Makaceda lapho ngamniki iphepha le moto. Angikwazi ukuyithengisa angisakwazi nokushintsha idisk. Okay, ungakhona ukuthi mhlawumbe uye ngale office sokhona ukukukhulumela kuyena. Ngiyacela nje kakhulu. Okay, And then mana kancane. Cela uthathe udaba lakho ulise ngale office sokhona ukuthi sikhulume kahle as a case manje. Okay baba, ngiyabonga. Hey mina nje sengiyehlisile ukusalela ama-Nigeria. Ayi. Yazi ngilibulele izwe manje ngisalela ama-Nigeria. Hayi nizibulele omama abadala kanje kanti nabo bakhona kule nkinga yokuzalela ama-Nigeria. Le nto sithi yenziwa ama-2K kanti no mama bakhona kule nto. Hayi ngeke madoda. Ayi. Le nto mina ngiyitshela ukuthi yenziwa nje ama-2K abathanda imali. Kanti no mama bakhona kule nkinga. Ngiyaphila esihle kunjani? Hayi ngeke bafowethu niyazibulalela izwe kodwa. Ngiyaphila.
Yes. Futhi ngisempumalanga ngimswati ngikhuluma Swati. Okay. Shuthi nginomntwana una 15 years manje. But umntwana lo ngihluphe kakhulu asakhula. Ahamba ahlala emakhaya abantu, umntwana intombatana. Ahamba ahlala emakhaya abantu ngemlanza abuye kube right. And uma ngibuda la asuke akhona khona bangitshela ukuthi nabamxosha ubatshela ukuthi mina ngimxoshile. So ngibatshela ukuthi no if Umntwana aphinda wentombazane afika uthe unangakhi? Uthe unangakhi umntwana wentombazane? Mana kancane mama. sewuyobuya. Mana phela mama. Kwathi umama useyacula nje ubungena uthe uzohlabelela bese uyaphuma. Ungahlabeleli. Ngilinde ukhulume bese ngiyakhuluma. Ngicela umbize umntwana ongcono, biza umntwana. Biza umntwana wakho ongcono, mbize. Na 15. Biza umntwana wakho, mbize. Abe khona la. Ya mbiza. Solele. Mbiza umntwana wakho, Solele. umntwana wakho ayibu 9, 9:15 sekuthiwa kunengane elele manje. Solele umntwana. Okay. Ulele nemntwana wakhe. Okay, ngoba ulele ayikho into esizoyenza. Ayikho into esizomenzela yona, mayisithethe umntwana ulele. Ayikho nje lento yakhe. Uyasaba nje ubiza ingane. Ukuthi iqiniso lithi mhlambe nayo ingane uyihlukumeza. Mina I wanted to hear the side from umntwana. Bese ngikhanselisha umntwana. Bese na aba right umntwana mase phatha kahle uma wakhe. Because ngekusiza ukuthi sikhulume naye umntwana uyena umuntu onenkinga. Kufanele sikhanselishe umntwana. Mawuthi umntwana une-ado sikhanselishe umntwana Simon lo une-ado ke manje. Sikhulume naye ngendlela yokukhuluma nomuntu one-ado ukuthi lalela mntanami. Do whatever uzofa la empilweni but ungakhohlwa ukuthi uma wakho. Vula lapha ikhamera. Ayikho ingane engathiwa seyilele ngo-9 kuthiwa yona ivuswa. Mina ingangaze wayishaya lezi zinto mina. Mina ayikho ingane engathiwa mina iyangitshela mina. Uyishaya ngiphonse kusilingi lento mina. Futhi mina nina ningazi kahle. Mina ingane angeke ingitshele. Ngayishaya lehudu le ngemoto mina mase ngicasile kahle ayikho ingane engangitshela. Kuyingane yangitshela nganya. Mina noke ningibize kule ngane zenezinihluphayo ngivimbezele endlini. Uyeke wena ungayitshela ukuthi kuzofika mina. Mina ngipha ama-gloves ngivimbezele endlini. Ngiyibambe ikhale ngawe mase ngiphuma mina ngifake ibara glove. Isiyosala ikhalela wena ithe wangishaya umuntu engingamazi. Ngiyakutshela. Siyibambe ibhoshe thi siyibambe ihude. Khona engike ngayibamba yayithuka uma wayo. Hey. Ngayibamba. Yabona namhla ngiyibamba lapha ngayibamba impela ngayibamba ngaze ngayipress ebhavini ngekhanda ayiphindana namhlanje yize ngingasayi khona kodwa yona ayiphindana namhlanje. Hawu ngatshelwa ingane nina nihlula ukushaya ingane iyashaya ugcwalisa amanzi ebhavini uyifake ngekhanda every 2 minutes uyikhipha uyibuza umbuzo uyiphinsele ithorture every 2 minutes yabona uma ngathi umoya uyaphuma hayi ngiyakutshela ngiyakutshela iyayibona impilo ayicishe ngafa ngizofa futhi bese iya yonke lento yayo ikakele iziyele lento yayo tshela ke sengiyakunika iskill mawushaya ingane ufa amanzi agcwala ebhavini fa lento ngekhanda 2 minutes every 2 minutes ikhiphe uyifake futhi uyibhaxa uyifake futhi every 2 minutes uyikhiphe uyitshede yabona manje futhi ukhiphe nale ndoda yakho le kade uthi uyayifihla iphuma indoda ihlale lapha phandle uhambe uyokhahlela umfana umnokho umphonsele shiye kanjani. Mawubona umfana omdala olibelala nengane yakho engafuni ukuhlwana nengane yakho ina 15 ulibele ikonkoshela umfana ona 30 qasha amapharagwaze lento uphume ekukhulumeni. Tshela iqiniso mina. Walibele ukuthi kwifi. La emhlabeni semhlabeni mina umfana afunda isifundo. Mina ngakutshela kayi1 ingane yami ina 15 ihlwana nengane yami. Uqhubeke wena uzobona uzohamba. Ngilibele ngime wena ngithi khifi ingane yami thiya lahleka iya umfana ona 30 na 15 hayi akuhambe lo. Bese ngiphila ngepeace.
Unjani mama? Unjani mama? Ngiyaphila sabani njani? Mfana laba balibele bekusabisa ngeenkabi. Lathi yenkabi yokubangela ukukhuluma. Thatha amapharwani ki-rock adile nenja. Phuma ekukhulumeni. Hawu. Nina nifuna ukukhonjiswa yonke into. Hayi. Hayi man into yenu mina anginazi mina. Hey yazi anginazi mina. Hawu. Ya mama khuluma. Sabani mina nginey'ngane eziwu-3. Esami isitori sihlukile. Ubaba wengane akondli kade vele ngangihamba iy'nkantolo. Ngaze ngagcina Okay. sengigive up-ile. Yeke indaba Enkantolo yenkantolo mana. basasiseka. Mana mama ehlisa umoya. Sawubona unjani, right? Unengane ezungaki konje utheni uthi ezungaki? Eziwu-3. Ubaba yethu. Yebo. Okay. Bohlala naye ubaba So abantwanakho. Ezu-3 kubaba yedwa akusumkhwenyana yebo. loyo akalobole kanti akusumkhwenyana ezu-3. Hhayi, Angizwa mama. yebo, ingane eziwu-3 akazange azale ubole Hayi sake ubulila sakhipita iminyaka eminingi into. naki Peter. Hayi ibhadi wena Yebo. unebhadi. Ibhadi wena unebhadi. Wena unebhadi. Fane wena uhambe uyoxolisa kini wenza inkinga. Fane wena uphindele kini kubazali uyoxolisa. Wena unebhadi. Akusiwuyena okuhluphayo. Wena imoya yakini iyakuhlupha. Iloki ibhadi leli. Uyabona? Ngiyakutshela ezinye izinto lalela mama ngifuna ukukutshela enye into ongeke Yebo uzuyiqonde. Thabani Mhlawumbe lento sisi. ungayithatha kancane ngicela ubeke phansi umoya yesho. Ungayithathi njengelokhu nje ungayithathi njengenkinga lento ekutshelayo. Ngifuna ukukukhombisa into uyibone. Kuyenzeka mfowethu izinyanya zakho xabane nawe ngezenzo zakho. Leyo nto le ikudalela ibhadi la ukhona. Uyabona nje lo engitshela kona ungakuhloli umuntu wesintu but wena ngiyakutshela ukuthi kunento ongafanele kuhambe uyoyenza uxolise ekhaya kini. Kenze angeke ngihlule yabona mina ngihluleli ngikuvula nje amehlo. Yes, because yabona kokuqala intombazane ngisho nakwesintu kuthiwa yiphutha kodwa kwesibili sekufanele ihlakazeke ke manje. Lo wesibili ongcono iqala imuse ekhaya bese ke ayakhipha ekhaya uyabo. Kodwa mayephinda azaphinde kathathu lo muntu usuke ikahle kahle enza ukuthi nezinyanya zakhe zimedube qobo. You understand? So leyo nto leyo wena sisiwami awukho wedwa kule nkinga. Uyabona mina wami umama ongizalayo le ntombazane unebhadi loyana. Yabo unebhadi lo ntombazane and abantu abaningi ababona ukuthi uyena lo ntombazane loyo onebhadi. Yabo mina ngitshela ngomama ongizalayo unebhadi lo yasisi elibi futhi. Uyazi ukuthi ibhadi analo yini? Ibhadi ileli alenza yena kubazali abamzalayo. You understand? And mina izinyanya mina zahlala phekwami zangenza indoda eqotho but umuntu useless uyena. Kuzo zonke izingane zakhe uyena kuphela umuntu useless. You understand? And the more you get close to her ila understand khona ukuthi ikahle umuntu onebhadi nangu. Uyabo? So kuyenzeka ube umzali onebhadi nje. Wena umzali uthi ubaba wengane uyayithanda izingane kodwa izinyanya sezaguqula wena. Even nangokwe mental state zaguqula akekho umuntu okuthanda around you uthi uyarejecteka kanti akusuwena ofuna uthi nendoda yayithanda izikipiteni nawe yayifisa ukwenza okuhle kodwa yabanjwa amaphutha akho owawenza wena kuyinyanya zakho. Lento engisho wesiswami oyibheka lento engisho angikhulumi ngento ephelela la ngikhuluma ngentende. Uyabona mangabe even nasekhaya be disappointed ngawe, there is so much that can hinder you mawuyaphambili. That's why it's very important ukuhlehlela emuva ulungise emuva la one khona. Very important. Mina that's why I can fight, I can be harsh, I can be rude, but lempilo ngeke ngimistreat because zikhona ibusiso mina esikakhokho wami
esikagogo wami, ogogo bami bonke bangibeka izandla bonke ekhanda bangibusisa, so ngihamba ngaso leso sibusiso. Kwesinye isikhathi impilo ayidingi ukuthi wena uthandaze noma uhlangane nenyanga noma nesangoma, kodwa lesibusiso lesokhululwa yiso nomuntu oyedwa nje omdala ekhaya athi mntanami ubusiseke, akubeka izandla ekhanda athi mntanami ubusiseke, le mpilo ingakuphikisi ngalutho, uyokuba nemizi, uyokuba nemali, uyokuba nemoto. Noma ungayanga uyofesa lezo zinto zizoqhamuka, ngoba amazwi lawo esibusisa ahleli phezu kwakho. That's why ngisho ukuthi ezizinto yabona nje ukuthi ngizama inkantolo, ngazama lokhu ngazama lokhu ngazama lokhu kwangasebenza, but ngicela ukuthi uhlehle wena uyobheka emuva kwi-foundation yakuthi where can you fix, ikuphi la uphazame khona. This is one thing that everyone needs to do. You understand? And the lento lengitshela yona, there is no one who's going to tell you. Many people, they lie to people. They look at cars you own, they look at money you have, they look at a house you have, then they fail to tell you these such truths. Yabo? But lento ngitshela yona ungayithathi ukuthi akutshelele kwi-social media, akutshelele kuphi. Go back when uyosihlola ngokwakho. There's something we call introspection. Uzibheke ukuthi ngabe kube yiphutha elinganani kwizinyanya, ukuthi even nokuhlala naye ukostay naye, even nokumzalela ebene engakubona ukubaleka kwakho aye kuba yobonga, ngoba ukuhamba kwesilwane esemzini yabantu kuyayivula inhlanhla nasempilweni yentombazane. Yebo. Angijaji futhi ngicela ungixolele mawungizwe ngathi ngiyakujaji. This was an advice from a young man, ne. Mawuzwe ngathi bengihlubela ungixolele enhlizweni yakho. No, Ngicela aku-right, ngiyabonga kakhulu. siqhubeke. Kusho lokho engikuzwayo namhlanje. But Thabani khona okunye ukuthi ubaba wengane-ke njengoba engasayindlanga nakusenendaba nalokho, but khona okunye ukuthi ingane le uyayiphika le yesibili. And ngathi ngoba uyayiphika yena cela enze i-DNA test akafuni. Kwamanje ingane usenokuyibiza ayinike imkhero, but akayinakekeli njengale i-first born Mana iyashoda mama, ey'ntweni. mana mama, uyabona nje i-fasting e-court, uma ngabe uyofaka umuntu i-maintenance e-court, wayiphika ingane, that person is forced to do i-DNA. Wonke umuntu e-court, there's no one who is above law. I-court nje once ubaba wengane wathi ngayiphika, ayihluphi i-court, not unless wena bowungayi e-court le ngiyaziyo, mhlambe buya kwenye i-court. No, I-court ecourt akayiphikanga. yabo, Akayiphikanga mana mama, ngithi mina e-court, hamba uye e-court, hamba wena uye e-court, ayithi uyiphikaphi, uyiphika ngama-WhatsApp chat, ne? Natshela abantu endaweni cause Mana vele mama, sabantu mana baselokishini mama, yeke indaba abantu, ngithi uyiphika nge-WhatsApp chat wena. Okay, Yebo, thatha yebo. ama-screenshots lawa WhatsApp uye nawo e-court because uke waya e-court. Thatha ama-screenshots lawa la kubhalela khona uye nawo e-court, uthi naka e-court, uthi nangu uyayiphika bengisacela senze i-DNA naye. Bayenze nje, bazokwenzela, khululeka. Lokhu abantu endaweni ngiyeka ngihlangana nako, nama ngufuni lokho. Mina ngifana naye impela straight court, ngifuna lezi zinto eziphathekayo, you understand? Njobe ke wayiphika kwena ku WhatsApp, screenshot, uye internet cafe ubasendele, ucele beprintele, bese uyawathatha lama chat uya nawo e-court lapha kwi-maintenance. Uthi nginenkinga later uke wangibhalela ama message akanje. Bengisacela simprovele ne-court. Bazomfonela bona e-court, bambise, bamnika incwadi ahambe nawo aye empath because i-court yenza nge-empath laboratories. Uzoya nawe empath athatha amagazi sekuphelile-ke siswami. Ngeke uze ube nenkinga. And lapho uzophoqeleka because lokho kuzokusiza nawe even nasempilweni ukuthi noma eshona noma enjani kube ne-evidence for umndeni ukuthi iy'ngane bekuyezakhe. Akungaku-offendi lokho. Ayithi uyalazi iqiniso ukuthi bungamfebeli bungenzi lutho, thatha lama-chat ubheke e-court. Thank you so much. Ungavutsheli umuntu manje naye ungamfoneli ungenzi lutho, wena thatha le evidence yama-chat uhambe nawo uye e-court. Mawubuya e-court ungawathatha nakusasa ekuseni uye khona edrobheni uye e-court. Mawubuya khona e-court uzobuya ungitshele Phutini ngiyile e-court njengoba ungiyalelile. Now they've given us the instruction to do 1 2 3 then sokusupport-ke lapho. Ngiyabonga. Okay. Bayafunda abantwana bakho? Yebo, bayafunda bonke. Bafunda kephi? Abawu-2 base-high school, oyedwa ose-primary.
Sebekhulile bafunda labantu. khonena. Yebo. Ya sebekhulile. Ungabi sa-stress kakhulu. Yabo njengoba sebese-high school sekuwamadoda nje namantombazane amadala lawo. Seyokulekelela nawe empilweni. So ungabi sakhathazeki. Wena uyasebenza? Yebo, ngiyasebenza ngisemsebenzini njengamanje. Usemsebenzini? Usebenza kuphi? Yebo. Ngihlala khona ngi-domestic worker. Domestic work. Okay, is there something mhlawumbe ongayizama even noma uyi-domestic worker? Is there anything ongayizama mhlawumbe i-business to accommodate lokho kwenzayo just to support iy'ngane ungezukusindela? Yebo, khona into ade ngiyicabanga ngisazozama kuphela kwale nyanga ngihlanganise ama-side ngi-order edrobheni. U-odani? Izinto zokuklina khona lamahempa ama-breakfast ey'ngane ukudayisela omama bey'ngane ama-breakfast lawo kuthiwa ukuthi namakheloti nani nama-Weet-Bix nalezi zinto zokuklina oma-domestos ukuhamba amaphek. Okay. Awuliplani ibhizinisi lakho mase uqedile-ke bese ubuya nalo soluplanile bese siyabheka futhi ukuthi even nabantu abaphambi kwakho abakhona lababukele bangakusaphotha kanjani. Yebo, ngiyabonga. Siyabonga sisi, ungalilahli ithemba leso. Ngiyabonga. Yebo, ngiyabonga. Hhayi iy'ngane zakhe zizokhula futhi ibusiseke sibe odokotela namanesi zisazokhula angakhathazeki. Zizobusiseka zibe odokotela namanesi ziphile kahle. Sanibonani Putin. Cela uvule ikhamera. Angazi ngoba mangiya ngakulayithi i-Wi-Fi iyayeka. So la ngikhona kumnyama. Kanjani ma? Yabona kunjani? So Ya, mangiya ngapha elayithini i-Wi-Fi yabaleka. ya. Kwathiwa Ninjani baba? yini uProf Mickey Adonis, yini uProf? Cha igama engalithola khona la kwa-TikTok ngase ngiyalisebenzisa-ke leli ukuthi Prof. Mana uProf wani? Angilutho baba. Akusu-prophetess, Prof wathi ubani? Babethi uprofessor so ngasingithi Prof. Professor wani? Walutho. Ngalithola nje la bangibiza ngalo. Okay, La kwa-TikTok. yazi nje njani mama? Hlala ufulathela ilight ubheke ngakulona, Yebo. ungahlala ubheke alingabe emva kwakho, hlala ubheke kulona. Phendula isitulo ubheke ngakulona ilight uzokhanya. Oh, Ungakhathazeki. Yes, hlala ubheke ngakulona so that okay. wena uzokhanya ebusweni sikubone. Yes, now sesiyakubona ke manje. Yes. Okay, ngiyakuzwa. Umama ukhala ngani? Okay. Umama ukhala ngani? Soqala ngokubingelela nje mahoti Thamashi. Okay. Mina ke Thabani ngizokhuthaza nje omama. Mina ngumama weyingane eziwu5 ezashiywa ubaba wazo ephila esebenza kahle. Okay. And then ushiya uThumbu ezokwenza ugrade 10. Okay? Yeah. Zafunda kulobo bunzima ingane. Ngisebenza kungasebenzeki. Ngiphuma ngene emsebenzini. Ngaze ngenza amathini ukuthi ingane zilale zidlile ziye nasesikolweni. Amathini ani? Amathini lawa acoshwe emgwaqweni amakheni. Mana mama ucosha amakheni angakanani? Kanti amalini amathini naku umuntu ezogejwa imali ethenga amakheni angaka. Mtsheleni amalini amathini kanti. Ngoba lamathini agcwele la agcwele plastic omnyama. Uhafu nje lowo lelo plastic elimnyama ubuwenza lapho bo58 nje o58 rand kodwa nje ukuthi izingane zilale zidlile weThabani. Hayi ngeke hayi awenziwa Okay, la. zikhuleka izingane.
Manje wena ubukhulisa iy'ngane ngo-58 rand. Usuku nosuku bekungabe u-58 randi zonke iy'nsuku kuphela. Mangabe uwatholile abamaningi, mangabe nje akwenzakanga lutho futhi ziyalala zingadlile ziyazi ukuthi akukho. Kodwa namhlanje Thabani ngikhuluma ngey'ngane ezise-university. Kulobo bunzima lobo. Mana mama mina ngibheka i-motivation yakho phela ne-motivation yakho ayibe right ayingasitrablishe endleleni. Ngo-58 rand benikhona ukudla nibawu-6. Okay. Impela besikhona. Benidlani ngo-58 rand nibawu-6? Noma ngabe sithenga izinto ezimbili zika-10 rand ukuthi silale sidlile ngakusasa ngiphinde ngiyocosha. Okay, hayi kulungile-ke. Hayi cha, unomlando. Kulobo Ufake bunzima emaphepheni umlando, unomlando mama. Kulobo bunzima iy'ngane zikwazile-ke ukuthi lezi ezincane uthumbu nolanya uthumbu. Yes. Bafunda-ke bona baze bakwazi ukuya e-university. Ngikhuluma nawe manje ba-university. Ubunzima bayabazi. Ngikhuluma ngothumbu utholi u-NSFAS last year. Ukuthi arejiste kulo nyaka nokuthi akwazi ukubuyela esikolweni wahamba wayobambisa nge-laptop kuthiwa yini e-Cash Crusaders. Yeah. Wabambisa ngayo wathi u-NSFAS umbuyisa kulo nyaka wahamba i-laptop wakhala ngokuthi useselele since nayo i-laptop kodwa kule term le ngiye ngatshelwa uyena ukuthi mama sengibuyele sengikwazi sengiphasile and futhi ngiyakwazi ukuthi ene manje ngiqualify for ama-exams. So mina bengizokusho nje ukuthi bomama ukuguqa nje ngedolo ingisikhula futhi ziyaqina. Okay mama no. Bafakwe amawuza ngicela kahle bathi noma ungakhathazeki ngokuthi athushaye network umama. Athushaye network. Umama ngathi ushaye network. Umama ngathi ushaye network. No network umama ushaye network. Angazi ngamtshela uda request kodwa ngathi network emlisayo. Iyamlwisa network kakhulu. Ngiyayithanda indaba yakhe ukuthi awomama baguqe ngedolo ngimuzwa kahle. Uqani bomama ngedolo kodwa nje i-network iyona inkinga i-network. What a painful story. Kunabantu abakhule ngo-58 rand. Kodwa-ke ngoba vele sebese-tertiary soguquka sonke isimo. Mama abantwana bakhe abase-tertiary ngiyabafisela ukuphumelela ngathi bangaphasa bonke bebuye bezoba yisibusiso kuwena. Bazamile bakhulisa kanzima sengathi bangabambelela. Yasi sikunjani? Ngiyaphila kuthini? Ngiyaphila. Umntwana impela ukumvusa. Umntwana ulokhile erumini and kune-fan noma ngithi ngiyanokha akakhoni kungifa. Okay, khululekazi asikhulume naye kusasa urequeste kusasa emini mayibuye esikoleni zovula vele ulive emini avele engene because lento engifuna ukuyikhuluma naye ibalekile then ukukhuluma nawe. Mina ngifisa ukukhuluma naye ngimuphi counseling yabona. At least mhlambe athathe ifoni nakuwahlale yedwa akhona ukubhodla ukuthi yini angayithandi yini ayithandayo because yabona umuntu mayengena kwi-adolescent stage usuke seyibone adult futhi engafuni ukutshela ebone ngathi futhi uyamlawula uyabona. So konke lokho kudinga abantu abangathi bathe ukukhalipha thenini bayakwazi uyibona leyo nto mase beyilungisa amasishane. And bengikubhalele ngale ku-WhatsApp. Okay. Ngoba hey ku-serious kakhulu. Hayi no ungangibhalela into kanje ubovela uyirequestele nje like makuyisemini sizokhona ukuthi simthole simuze. Ufunda bani esikoleni yena? Ufunda grade 9. Uya mana grade 9 usuyakhiye ekamereni noma ulala?
Last week basingenele, sihlala soyi-2. Last week basingenele, so siyasaba. Nayo uyalokha nami ngiyalokha. Nihlukana kanjani nibabili ngamantombazane endlini? Nihlukana kanjani nibabili ningamantombazane endlini? Why nihlukana ngamakamero? Sihlukana ngalokuthi yena uyahamba ahamba isikhathi ngisale ngeyi-1 so ngcono ayende lekuleka kwendawo ngale erumini lakhe. Uyahamba yephi? Aye banganini angimati ukuthi usuka yikuphi. Ngila ahambe ayothola khona umntwana. Thole umntwana January. Usenomntwana? Hayi wena le ngane iphume esandleni. Wena uyishaye le ngane iphume esandleni. Ngimshaye kakhulu bantu bangitshela ukuthi ngingamshaya uyongifela ngendlela ngimshaya ngakhona uyongifela ngayekela. Hayi lento nje iphethwe induku. Unangaki lo muntu esikhuluma ngaye la? 15. 15 years ubuye Labour wathi. Ngisenkingeni basali. Hayi uNkulunkulu vela wanginika ingane emsunwenja vele ungabisanginika. Ngitshela uNkulunkulu ke manje. Vele uNkulunkulu ewumsunwenja akanginika ingane ave ngabasanginika. Ha mase zinje phela kusazona izingane lezi kwasho ekunigma wathi hawo amadimoni lawo asekhona manje. Hayi ngeke asale sengasanginika ungabisanginika uphi yena ubaba umntwana? Baba mntwana wami kumbe lo wakhe. Konje seningomama nobabili. Hayi mhlola ke umbuzo lo. Ngibuza wena ubaba umntwana uphi? Ukhona useJoburg but asikhulumi. Nayekelana ukukhuluma. Besingadlali sonke vele just kwaba yi-one night stand. Wahamba njalo. Nawe wamitha nge-one night stand? Hayi fanele ingane ihluphe kanje. Hayi fanele. Hayi. Mina ngiyazi lento. Yeah, I think okuhlukumeza umntanakhe lokho. Okumlimaze kakhulu mental, I think yiko lokho. Ingakho ngithi uyayidinga i-counseling umntanakhe, yabona? Nami ngiyayidinga futhi ngihlukubete kakhulu. Because I think hayi wena noma ungafa at least masikhulume naye yena ngoba usene future. Wena noma ungafa sinandaba nawe. Angeke phela umntwana kumanje lento iyamlimaza kakhulu ukuthi mayekubuza ubabakho vele umtshele ukuthi bekuyi-one night stand. Inkinga leyo yabona lo mntwana udisturbekile lo. But ube mntwana lokhule enda kona lokho lengisho kona ukuthi ungihluphe ngako ayisikuthi baba umntwana manje walana noma eforeigner. Baba mntwana baseJoburg. Ngeke umuntu waseGoli owaphi yena original beside ukuhlala kwakhe eGoli? Owaphi yena mawumbheka wena umhlobo muni yena uZimbabwe uNigeria uyini yena? Uma ngimbuka ulo wasemaputo. Hayi kusho ukuthi wena awumazi lo muntu. Ngeke ucabange baba umntana ngaphutho wapi? Angimati vele. Nanidakiwe? Kanti one night stand yakho kwakuyenjani? Nathi banaphi? Bengisasebenza bengisemsebentini washiya ikhadi lakhe siloku sicoca efonini sacoca ngiloku after isikhathi sahlangana. Wena ngokushiya kwakhe nje ikhadi wasuyambhebhisa. Hayi bafowethu. Hayi ngeke. Hayi ngeke bafowethu. Besicoca isikhathi leside. Hayi angazi hayi. Besicoca isikhathi leside. Okay ngekhadi nje wena nje ngenxa yekhadi nje. Besicoca isikhathi leside. Yini usebenza e-restaurant wena? No, bengisingile. Wena usebenza e-restaurant. Wena ikhadi leli belisale phi e-restaurant?
Belisale mngani No, wanginike le-account. esandleni. Kanti wena okay before wavela umuntu nje wakunika ikhadi esandleni gwiqiqi wena soyamithela. Nanihlanganephi ekunika ikhadi? Oh, toll gate. Bengiyi-casual toll gate. Wena nje imoto edlule ku-toll gate nje wavela wabona Uma umyeni. andlula lapha. Wase No, wathola saqala kanjani man? ngokuxoxa. Saxoxa isikhathi eside. Man, mayeshiya ikhadi e-toll gate inamba yakho abese eyithole kanjani? Ngabe sengiyamfonela inzi bengisingile. Wayithatha mana Ngabe sengiyamfonela. man uchaza indaba yomfana ngithi ikhadi alinayo i-cellphone number wayeyithola phi i-cellphone number yakhe? Ila kuleli khadi. Alikho ikhadi eline-cellphone number. Business card. Alikho ikhadi eline-cellphone number. Benine-cellphone number. Lalela ngine-FNBA private Lela wealth. ke mina. Lalela mama, ngine-FNB No. mina. Lalela, angazi umzongizwi ngithi ngine-FNB mina private wealth la, ayinayo i-cellphone number. Angisho lelo. I-business card like not il-card lemali. Like la kune lo msebenzi wakhe la kawendako kunema numbers akhe. Ubedrayivani bedrayiva i-truck? Bekahamba bekahamba ngemoto lencane. Okay. Ayi soyikhuluma kusasa-ke indaba yakho sekunondodakazi. Okay. Hayi bantu. Amanye ama-stories enu. Tell me how you met your dad washiya ikhadi e-toll gate. Ngathi ngimnika ikhadi wase angibhebha then ngamitha. Same time uhlangana naye umnika ngespoon futhi. Ayi. Lo muntu kwakuyi one night stand but leyo one night stand futhi kwaba iskuni. Hayi ngeke. Cabanga nje mfethu. Unjani Buthabani? Hayi ngeke this is ayi ngeke. Unjani Buthabani? Ya ngiyaphila kunjani? Hayi Ngiyaphila Bhuti. uhlushwa i-network usisaphinda request. Iyamshaya impela nje network. Hayi. Cha. Hayi bantu besifazana hayi. Lalela lento yenzeka ngawo same time benikezana ikhadi iyanginika uyafaka. Ho. Ngizokunika ikhadi uyafaka. Skuni futhi. Badla ingane. Akamazi kwalo baba wengane ushonephi ke manje. Ngiyasho naleyo nkampani oyingazange lishuthe nekhadi. Ngabe silandelela ngenkampani manje. Hayi Hayi ngeke bafuthe. Hayi nenza kakhulu kodwa manje. Kunzima la ngaphandle yazi lezi zinto lezi moyilale ngathi ihlaya kunzima la ngaphandle yibo. Kodwa ningitshela ukuthini impela nisho ukuthi yibo nithini kahle kahle kimi okay ngiyaniswa ke kodwa nithini nifuna ngitshela lo sisi ngempela lento angishayo niyiqinisa ukuthi ngekhadi nje wasale vele semitha naye vele shosho. Kulungileke. Mina ngiyafisa ingane ngiyitholisa i-counseling. I think ine anger. I think ayimiselanga ukuphila.
Let me enter to this matter that is trending. Khona indaba etrendayo ile kasisi lo. Khona indaba etrendayo, all social platforms are talking about this matter. So let me just talk about it just a little bit. Ake ngiyithinte le ndaba. Let's just forget about whatever that we saw and lento lesizwile. Let's just talk about le ndaba le. This is so heartbreaking, but as a spiritual man, sekukhona la ngifisa ukunibhulela khona ama-file ukuthi how do you get to this stage? Ngifuna ukuni-understandisa ukuthi lento umuntu ufika kanjani kuyona. I want to make you understand today because ngiyazi ukuthi lento abanye abantu bacabanga ukuthi hayi manga lento into engekho. Okay, kungenzeka ukuthi mhlambe a story that has been made up, but futhi kungenzeka ukuthi it's a truth story. And khona into engifisa ukuthi nginikhumbuze yona. There was once an incident yosisi owaya kwi-channel ethile wayo disclose ukuthi uke wavelelwa inkinga whereby laphana walala nomuntu waseZimbabwe for isikhathi eside, wazala ingane entathu if I can recall. Uma ngabe sehamba eseya eZimbabwe ethi uyobona kubo babwengane bafe bathi hayibo lo muntu okhuluma ngaye kade ashona. Samncwaba kudala ngama-90s. Waba buhlungu lwasisi because umuntu ade mthinta elala naye every day kanti umuntu onga-exist. I want to tell you a danger of dating a foreigner. How one day you'll be in danger. Laba bantu bale eZimbabwe noma eNigeria noma bako Maputo noma kuphi, they are too good lezi zinto lezi spiritual too much, more especially lezi witchcraft nalezi zemali nani. Most of ama foreigners nabantu othola ukuthi bayasebenza la bangomakhenika bayina, they are not real human beings. So I want to explain this, how do you get to those. Kunaloku even eBhayibhelini kuthiwa ama-fallen angels. They are not real human beings. Yes, you can meet with them, you can touch them, shake hands with them, sleep with them, have sex with them, but they are not human beings. They are made beings to go and collect money somewhere. That's why abanye babakhanda babe ama-prostitutes, abanye babakhanda babe yini, abanye babakhanda. So laba kusuke kuvuswe umuntu olele emathuneni avuswe straight. Imindeni eminingi from if you know Nigeria, then you can know what I'm talking about, because this is also happening also close to Ghana, go Benin. I want to tell you, I heard one day I was speaking with the people in Lelongobangai court case, and many people were like, I love to tatama chance. Lendo gutumundu ya ematune nebsu, ayo vusu mundu. Umundu ya vuga literally. Avuke ahamba ukwenza lento ishoyo. So ama foreigners, ama Nigeria big time ayayenza leyo nto leyo because I understand that. So they normally wake up people and deport them bawubafaka ema-countryni ahlukahlukene. Labo bantu labo basebenze kuleyo ndawo bathatha inceba yakhona, naye njengoba esebenza imali akuyona yakho uyayithatha ithutha iphinisele ekhaya. That is why most of them uphila nabo nobashada nowenzani bagcina bephelele emoyeni ungazi ukuthi ingane yoyisaphi, kanti this was not an existing person. Ngisho ungakhuluma nomalume laba exhumanise nabo bagcina nabo kuwa abantu abaphelele emoyeni because abakaze baba abantu abangama human beings. Khona labantu ekuthiwa ama fallen angels, and the land ekuthiwa ama fallen angels is does exist. Monge understand ibhlungu because mhla ikubamba, that's where you'll understand. Mhla ibamba owakini, that's where you understand. Kunabantu abafe before their time, not because bebebulawa a natural death. Umuntu wesifazana akhala athi kunento engihamba mase yathula. Nonke niyazibuza yini le kade ethi yamhamba kanti she met with a fallen angel. I fallen angel yafika
uyathatha ukuphila kwakhe nesoul yakhe ngaphakathi. That's how these animals they work like. Iyafana lento nama aliens, but they are not real aliens, but they are like aliens. They are like human beings, but they are not human beings. Yes, they are spirit, they look as human beings, but they are here for a ritual. That's why isikhathi esiningi mawulala nabo labantu bangaphandle usala namaphunga amabi angalapheki, uphathwa izinto eziningi ngaphansi esinyeni sakho nasesibelethweni. Why? It is because these things vele they are ritual, they are taking something from you. Bakhona abantu besifazane abaphila nesmell even today, banukisa kwezinja ngathi nje feel. Yes, lo muntu lona uphile ngathi unenje feel ngaphakathi. So ngivumela ukuthi ngichazele ukuthi what really happened. In the story of Usis, I can share with you how does this happen. Uyabona yena uthola ukuthi yena this thing that is called a fallen angel ahlangane nayo wametha nayo bekungayena umuntu real. Bekuyiyo lento engikhuluma ngayo kuthiwa i-fallen angel. Lento iyakhona ukuthi uma uqeda kulala nomuntu imbulala ubuyena ishiye lo mdala ophuma ethuneni bese iyahamba yona. Yabo njengoba kanje uthothi isalukwazi lesi esazivusiwe saba umkhovu and sona sesiphila kule shell kasisi and sona kuyasho ukuthi akusasi umuntu existayo. Asikho isangoma ayikho inyanga akekho umfundisi ozokhona ukulapha lo sisa akekho. The only thing efana athazenzele ukuyirepentela alindele usuku lakhe because akekho umuntu ongamsetha free from this. If you think I'm lying or joking, lento ngiyazi ngeke ifike kahle mangathi ivideo ibonwa amalungu omndeni, but there is absolutely no one who can be able to help. That's why mangabe bekutshela before time is over, pay attention. Siyazi ukuthi ulele nayo uAbdul and uHappy, but pay attention. It might never be a human being lo naye lapha endlini. Noma ngaba naye nabantwana abathathu nani, but it might not be a human being. Kanjengomama ungathi uthi nomama lokade ephuma la ethi nginengane neNigeria konke kuyaphela imoto omile nani. Most of them they can have materials, hotels and everything, but the day kuhamba bona, that's the day when uzosala njengenja, because these people are not existing people. That's why banenkani bona mabeke baxabana babulalana same time on the spot. Why? Because bazilwane, they are dangerous to each other. Isilwana sisilalele esinye siyasibulala esinye, but mangabe bexabana na umuntu ozalamula umuntu wala eSouth Africa, but bona ngokwabo banobulwane because most of them ababona abantu. Let me talk about fallen angels. This thing, Yama fallen angels, you are going to understand it tonight, and it's very painful. Yama fallen angels. Let me get deep to it. I know somebody is not ready to hear this, but I have to let you know this. Agbona bantu, most of them, they are spirit beings that are created by bona abantu base Nigeria, by bona abantu base Benin. And this is deep because then we understand until you become a spiritual man. Now we understand. Ngiyakutshela mina, take it to yonke inyanga noma ungayimthatha umusa enyangeni yase Nigeria noma angeke izimsize ngeke imlekelele. The soul is taken long time, and remember, once you sell your soul you'll never get it back. That's why noma ubamba cell phone mawukhuluma nabantu bangaphandle, it's not good to always say yes to whatever that they are saying, because they can trap your soul into a jar or anything ngale ngathi ulibele uthi yes. That's why akufanelanga ube uvuma zonke. Mina mawukhuluma ngithi the reason why I do that is because I'm avoiding me saying yes. I don't want to say that. I don't. And many people, they don't understand why I always say because angifuni ukuthi yes. Angikhulume ngale nto le. Let me talk about this. So, abantu abaningi, even today, most ladies, they cannot have a job. They cannot have ungcono usiso kwakhe kube visible. Some of you are really in this life, but awuboni. You will even die without having a job, without having money in your hands, without having a house, without having anything, because usulale now lama fallen angels. Lama fallen angels, they are very dangerous. Are dangerous, ama fallen angels. Once they have found you, you are not going to escape.
How do you get to this? This becomes like an initiation. The time ulala naye, and most of them, they love the rough sex, and they have a dick that is too much abnormal than the normal one, and that's why yona igcina isikulimaza kanti vele idinga leliya gazi for a sacrifice, because isex iba a sacrifice. Yabona ke manje sengifuna ukukhuluma izinto edip. Oh, that's lento yohamba ulala igcina ikulahle kusela ngeglory yakho. That's why I always talk with people. Mina, I don't care no matter how many times you can insult me uthi singili lala yedwa what it's okay as long as I'm not sleeping with people who are coming from fallen angels. I'm fine. There are many women that are coming from fallen angels, and once balala nani ninabala South Africa, you are always finding yourself ungawuthola umsebenzi impilo yakhe ingalungi, and abantu abaningi uthola befuna ngisho ukuyibulala. Most of them baba nalo muzwa wokufuna ukuyibulala. That's why i-generation ethening izoba kule trap yokuyibulala, and this is the time. I think this is a proper example you should be learning ukuthi abantu bangaphandle abekho right. They are not fine at all. Either Zimbabwe, either Nigeria, either what. These people, they understand spirituality more than lezi inyanga zenu eziyiphuphu la South Africa. They inyanga zenu zozizwa ezoqamba manga kathwase amanga lawo. Yabona usisi kahle she's already dead, but ngeke uzukunderstand lo. Her soul was taken. Monga letha abantu bomndeni abangamalungu omndeni abanye ngeke aba acknowledge ngeke. If ubaletha fanele bemkhumbuza ukuthi bangobani, and even noma bemkhumbuza, and this is the life ephilwa ama celebrities amaningi. Uthola ukuthi ayaphila but akusiwona lawa existayo. Uthola ukuthi lona akusilo mfana wakaNgcobo kodwa lona uNasty C akusiyona wakaNgcobo. Angazi noma uyangithola mase uEminem akuyena uEminem kunegama lakhe la ngempela, but lo sephila kuye makuthiwa uEminem yilo culayo lo entertainayo. Lento le ungayi-understand mangabe ulalela uBeyonce echazela uLokhunje u-Oprah mayibuza umbuzo ethi what happens when you get to a stage? No, when I get to a stage, somebody by the name Sasha Fierce takes over, and akusiwu yena oculayo Sasha Fierce. Ngizwa yize ningangizwa kungenza wena uthandana nomuntu umbona egameni lakhe ambona uAbdul Ajof bani akusiwu yena, uthola ukuthi iyo lento lefana neyo Eminem. Most of you even celebrate yourself sleeping with a celebrity emva kwaloko impilo yakhe ingaphindi ilunge. Kuyingozi ngisho ukulala nabaculi, because most yabaculi baye understand the land yama fallen angels. They've sold their soul, and this thing is a problem because it wants to sacrifice with the innocent souls. Innocent souls. Ngizongizwa ngiyanizwa ukuthi angizwa kodwa ngizongizwa ngenkani ngingangizwa ngizongizwa. I want to explain this part, how to get this part. So actually lo muntu enimibone ngathi ugogo lo is somebody vele wavuswe emathuneni, is the one oshiwe ngaphakathi emzimbeni wentombazana. Intombazana yona ngokwayo ithwetshiliwe yathathwa ngaphakathi. The soul is gone of a young girl, but that old lady is the one that is from the grave. Yilo amshoyo kuBeyonce that someone by the name Sasha Fierce takes over. So somebody took over in the body of this lady, and it's not the lady, it's somebody else, and that person is exactly as she's looking. She's old, she cannot do anything, she cannot walk because her time was over on this world. And the land lay too deep. You guys have a pure example of how you get trapped in the dark. That's why my celebrities, they cannot move out of this thing of nicknames and what because they wanted power, fame and money. They can exist but do not take care of their families. Ama celebrities aphila impilo ufake, awakhona ukunakekela ngisho imindeni yawo because yonke into ifasiwe. That is how now we talk about 666. Masikhuluma ngo666 is something deep than lokho wena obukuzwa ngabafundisi. U666 is not minor as you always hear. Very deep. Yeah, one thing to understand the land. Should I take out the video of Oprah? Should I take out the video of Oprah? Can I take out the video of Oprah? Echaza lento ya Sasha Fierce. Okay, let me look for uLokhunje Beyond ekhuluma ngalento ya Sasha Fierce. Let me look for this.
Okay. Let me just do this. Don't mind the man I'm going to play, but mind what I'm going to give you. All right. All right. Just watch this part. I want to show you the part that you need to hear. Ne? Don't mind the person that is going to be here, because that's where I could get it, where it's easy for me to get it. And so you can understand it. But I want you to pay attention because it's a short clip, but I want you to understand. Let's just take time and understand this. I want to show you ukuthi yini engikhuluma ngawo. Lalela la. Sister Beyonce. Oprah asked the question and he said, what really happens when you get on the stage? She says, when I get on the stage, something takes over. And the person is called Sasha Fierce. He says, I feel it and I can't control myself. It's now Sasha Fierce who is that kind of boldness. I don't. So suddenly, when I put my stilettos on and put everything, you heard it. My character changes. Then he says, the way I think changes. Now imagine if she is saying it's a lady called Sasha Fierce, who is a name, who makes you change your brain, change the way she feels. She says even my posture changes when Sasha Fierce comes. So, like when you're getting ready to go on stage and perform, does Sasha Fierce, when does she show up? Usually when I hear the crowd, when I put on my stilettos, when like the moment right before when you're nervous and that other thing kind of takes over for you. Then Sasha Fierce appears, and my posture and the way I speak and everything is different. So when you listen to, wait, who? So I wanted to show you ukuthi akusibona abaculayo. Yabo? Wena kahle kahle awuthandi labaculi laba abanezibongo zangempela. Ukhona lo mlandelelayo. And ngikhumbula amazwi Ricky the time ethi I shall return to this world a stronger man. Ukhona osazovuka when you guys are now forgetting about him. Bakhona basazovuka kube Ricky. And they will be performing exactly like Ricky. They will be doing exactly yonke into as Ricky. That will be a proof yokuthi a certain soul is taken out kwafakwe ka Ricky. Because let me be quiet. Shonenly. Because but lendo legacy sile, I understand it very well. That's why I'm trying to explain it ginin. Ukuthi it's no longer hair in her body. But umuntu ongenile is an old person that was raised from somewhere. I'm just showing you the proof. And this thing is not just a thing that you think is just natural. This is just this needs someone who is spiritual, who can understand it in a spiritual level. That's why even if you try to fight someone who explains this thing, you'll never win. When someone has God in him, you cannot win. You cannot. Because this truth shall prevail. And the Bible says, thou shalt you know the truth, and the truth shall set you free. Thou shalt you know the truth, and the truth shall set you free. The problem is that you guys, when you engage with these things, you don't know how much you sacrifice to them. In sex, you don't know how much you sacrifice to it. You don't know. If you meet someone who is a foreigner and date them, you don't know how much you have sacrificed yourself into that. You will only realize when you are in a problem. When you are not in a problem, you are not going to realize. But again, I'm not saying, I'm not trying to scare you or do what. But what I'm going to say to you, I'm just saying, be very careful. If you are dating a foreigner, stay aside quickly. And izinto ezikanjengosisi sezizomanifesta kakhulu njengoba behamba. Uzobona njengoba behamba bonke laba abadate ama-foreign bazophupha bonke. I'm telling you, even noma kuthiwa wena indoda yakhe iyi-foreigner benihamba ngama-Mercedes and what, but njengoba ehamba nizophupha njengodaye nonke. I-reason nonke nizophupha njengodaye njengoba ama-foreign ehamba, it's because they were never real people.
Most of them, they were not real people. I know some of you are staying in the East States, you are like, hey, but at the end of the day, when that man leaves, I'm telling you, you are going to pooper like dust. So pooper yengo die. And once wa pooper, kuleyo estate uzophuma siswami uphindele emkhukhwini, and ngalo mzuzu you might turn to this grandmother, because once they leave, they take even your glory. When they leave, there is a danger now to all our sisters that ever slept with foreigners. There's danger. There's too much danger in that one. In that one, I know abanye abantu besifazane bayakhomenta kwa Facebook, bayakhomenta ka TikTok, bayamhleka lo sisi ukuthi how from here to here, bayamhleka. Ungahleki mawulale nalo, ungahleki. Yabo mawulale nalo iforeign, vele ube worried, ungahleki, because such things, they might take place when they take off, and you won't be able to reach them on the phone. We know people that we buried them before their time, just because they were made a sacrifice. Ungahleki mawungathi uthandana nje neforeign, ungakuhleki lo. That's why nangumama omdala befikile bekhala into sakhe ayithola kwiforeign ayisebenzi zonke, and yonke into inenkinga, uyayibona now. So everything gets taken away from you. It's their season. Once the clock comes, everything be removed. So ungahleki mawukenje wajola nalo noma walala, ungahleki. Be worried ukuthi where am I standing, ungahleki. Ungaqala uhleke, just be worried ukuthi kaze mina ngimephi because ngalala nale Nigeria, kaze ngimephi ngoba ngalala nale foreigner, ngimephi. Yabo, let's not talk about this more. Let's just relax. Okay, asikhulumeni ngokunye, besikhuluma ngabafazi. Bengiyithinda nje because besikhuluma ngabantu besifazane, but usisi loyana, mina the only word I can say ukuthi umuntu uyakuvuna kutshalile. There's nothing I can say. Bantu besifazane, everything that we can say, we have spoken with you. Niyasehlula, umuntu avele kuvuna kutshalile. Inini enisehlulayo, niyasihlula. Definitely niphume esandleni. Umuntu nomuntu uyokuvuna kutshalile. Siyanibonisa, but every time niyasihlula. There is nothing we can do. Umuntu nomuntu avele vuna kutshalile, because there is nothing. It's not like anyazi lento engikhuluma ngayo. Abantu aqali ngoba nakubonakala usisi ukuthi kukhulunywe ngama-foreigner nomngozi bawo. Dala lento yayikhulunywa, but you guys were going by force nekubo. Lento lena kudala ikhulunywa, but you guys were going by force nekubo. And nonke masikhuluma iqiniso, abanye benu ninazo lezi imele engikhuluma ngazo. Ninaso qo lesimele engikhuluma ngazo. Niyanuka phu makukhulunywa ngani. And aniswa makukhulunywa nani. Kudala lento ayiqala namhlanje ukuthi niboniswe. Lento kudala yenzeka, kwenzeka nangaloku kwebungu webhayi kwakunentombazane eyiphuma izibungu kunalomuntu wayelala nawe akunika imali bese uphuma izibungu ekugcineni. Yaduma leyo nto yagcwala emaphepheni, but you still go for them. Even now nangalo sesimbonile ugogo, you guys will still go until size sinibone niphethe amathumbu ngezandla. Kulani nizokholelwa khona ukuthi ngempela ikhonto enzala. But you guys are not afraid. I know with some of you, they are not even afraid. Namanje noma bembona usisi ekhaya abekho afraid, ba like we yena phela ithina. That's what you are doing even now. Nina nikholelwa ukuphatha amathumbu ngezandla ukubona bekushubile, kodwa yonke into aninandaba nayo. Konke lokho kusashiwo ukubonakala kwenzakala, hayi aninandaba nawo. I know ukuthi deep down aninandaba nalento evele usisi. Ananda, I know ukuthi aninandaba na, but sikhona isikhathi la nizoba nendaba na. Imali ayona yonke into, uyozubona ukuthi eyingcono nalendoda ebroke oba ayikazi kuhlwitha impilo yakho. Imali ayona yonke into. When I go, be able to work your own money so that ungeze ukudeyithela imali. Just go and work your own money. Once you have money, you will see there was nothing as money in the relationship. Relationship imali
Once waba nemali awusayinaka. Let's continue. Manje lo sitshela ukuthi uTumu live senze njani shiyelana ke welia Vilakazi sishiye la mntakwethu sambe sekuTumi iloko kushoyo should we leave here mase siphuthuma ke siyobona uGogo Scotten okay ulive uma live uGogo Scotten it's okay ulive yeah so asikwazi uvele shiye thina wethu esikwenzayo siye khona we also have our agenda that we are pushing here yena naye unento zakhe yabo yes mayithola isikhathi uzokhokhela ama client akhe because unento zakhe yabo yes yes so asikwazi nathi ukushiya la sihambe maye sigijime sekuyi ya uyamona umuntu ongangilandeli guys ngakhohlwa ukuciphiza le anhliziyo leyana ni join iclub yami that will be appreciated even noma bukanje man about 2000 if all of you can just tap that heart ni join iclub yami I will really appreciate nizokhula even ka TikTok unlockelwa ama features amaningi I will appreciate if people they just join my club I will appreciate that club. It's not even that much. 30 cent we join that club. So it's not like, hi, hey man, 30 cent. I don't think even 5 cents, but it's less than money. It's less than. So I'm about into engaze kuthiwa hi, hey, into encane leyana, into encane. Yabona. Into encane. Angicabanga nokuthi into enkulu into encane right siyabonga kakhulu I think for tonight we are finally saying and sending